sizohambisha leyo nto ngoba when we worship God sifike esikhathini la ungeke ukhulume namazwi azwakalayo. Mawusufike khona eNkulunkulu nasekho isiZulu nesingisi kukhona into engezwakali, ingakho kuthiwa ukhulunywa ngolimi olungezwakali. Yezo bazalwane luvela la manje sesikuleyo ndawo bandla lika Jesu. Haleluya. Sihlabelela phambi kwakhe sisho into esingayazi kodwa ngalesikhathi sisho nje luthethela amandla phezulu kwethu. Ngahlabelela emini nabantu nje sisho njalo nje abakholwayo kwaKristu ke entabeni yasesweni bazalwane khulunywa kakhulu ebusuku kwakuningi kakhulu. Amen. Kodwa besiye kuye uKristu. Thina sesivuke ekuseni namhlanje ke sibuya nento ethi ngempela in him we live we move. Sesikusho ngeqiniso emva kweRevelation yayizolo ebusuku. Uma sibuKristu ngihlabelela into ehlatshelelwa uMamlondi bazalwane. Ngihlupha ukuthi ke ngiworshipha kude yabona. Ngihlabelela into ehlatshelelwa uMamlondi ukuthi abakuKristu bazalwane the resurrected one uma sevukile kwabafileyo kunento ethi wayinikwa amandla negunya okusemhlabeni nokusezulwini. Yezo bazalwane uthi all power and authority have been given. So into kaJesu evukile kwabafileyo ithi lokho esicelayo asokwazi ukuthi sesikwamukele nikhona kodwa futhi umkahleke uma kule ntaba yasesiyona entabeni yokukholwa entabeni yenkazimulo kaNkulunkulu. So uthi nomhlabeni siwamukela amandla manje ngicela nje uBishop adla lento ayisho bese nje uyisho lona and receive the power bazalwane. Yamkelana amandla abantwana kaJesu enza uhamba ngawo. Sekukhulunyiwe useshila uMamloni akhona mamcila khona. Ngishilo ngathi angihambisa into engenayo igaranti. Mhlawumbe ngayilindi yaza thola igaranti sleep lento ya athethe itheke ethi guaranteed. Labo yofika kubo mayithi mawujwayelene naye ube nokuthula athi khona kokuhleke ufika abesethi uyawuquma indaba bese uyayenzelwa abesethi khona abantu abayosindiswa nabayokuphula ngobumhlophe bezandla zakho. Alibonga igama ilento kaBhikama ngithi kade siyikhuluma ebusuku manje vele njengoba kunikeza nje ngithi semkhulekweni labazalwane angisini ukuzofangela kodwa size kubaba sonke sizolanda amagugu kubaba niyezwa bazalwane size kubaba sizolanda esikudinga ukuze sihambe uhambo. Alibonga igama likaJesu sizolanda isiqinisekiso kuye sokuthi uzohamba nathi. Athi Moses if you not going with us athi we not going anywhere. Manje njengoba sila sizosho njalo ukuthi uma inkazimulo yakhe ingeza ukuhamba nathi kusho ukuthi asiyeke uNkulunkulu. Alibonga igama likaJesu. So is faithful uzohamba nathi bazalini la angeke nikwazi ukusuka komadeni bafowethu ngeke nisuke komatateni nisuke kolunti nisuke kuzo zonke indawo nizo celebrate the Passover nasesiyoni bese nibuyele emuva ninjalo. Lady Smith ngeke kwenzeke lokho. Alibonga igama likaJesu. Angeke kwenzeke nikhuphukele kule ntaba kaNkulunkulu nibuyele emuva izinto ifana futhi manifike emuva ifike ifane njengoba kade sinjalo. Lento akayinegotiatewa. I'm not here to negotiate with the devil. Ngilapho ukuzosho ukuthi laba yibo laba bafumene umusa. Wamukeleni lamandla. Can you celebrate Christ as the Lamb of Passover day? So wamukele lamandla ayidlala uBishop lento ayishoyo uwamukele wena lamandla. Mhlawumbe unganindi nemic yami ngikwazi ukuhlabelela.
Siyathandaza njalo bazantu basenzeleke basali This cloud of glory has carried everything. Then if we pet a go on the taban, of some meat, the blood in the motor, Sitachena.
wena ukhona namhlanje, wena ubukhona izolo. Jesus. Wena uyabakhona naphakade. My God. Size kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Jesus. Thina baba uma silana akekho umuntu uNkulunkulu esize kuye. Akekho uNkulunkulu umuntu esize kuye. Akekho omunye umuntu esize kuye. Kodwa size kuwe umuntu wasesini. Thina uNkulunkulu silana ngoba inhliziyo yethu ifuna wena. Silana uNkulunkulu ngoba umoya wethu ulambele wena. Silaba balambele wena ezintweni zonke ezilanjelwa abantu nezilanjelwa umhlaba. Silaba uNkulunkulu wethu ongcwele abalambele wena. Sikhulelela into eyodwa baba ukuthi sithi masidilika kule ntaba sibuyele emakhaya siphindele emuva sifike sikutholile lokho ebesikuzele. Sikhulelela uNkulunkulu ongcwele ukuba singabuyeli emuva sinjengoba sifikile. Sikhulelela Nkosi ukuthi masidilika lana sibe yibo labo wena usifuna sibe yibo. Sikhulelela intando yakho uNkulunkulu ongcwele. Size entandweni yakho. Size entandweni yakho. Size entandweni yakho uNkulunkulu. WeNkulunkulu thina size entandweni yakho. Thina uNkulunkulu size entandweni yakho. Size entandweni yakho uNkulunkulu. Size entandweni yakho. Size entandweni yakho. Size ecaleni lakho uNkulunkulu. Size kwicebo lakho. Kothena ezwini lakho
asikwazi ukwenza ngaphandle kwakho. Moya Ongcwele, lead us. Moya Ongcwele, control our lives. Sithi ujuma malube kulekuseni. In Jesus' name, amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Ube umhlaba ukontrolwa yimi. Neyikhathi ikontrolwa yimi. Usiyothandaza nje bazalwane right through. Le might be no longer ngiyiphosa nje. Kodwa ke ake sithandaze bazalwane kuseni. Sesiqedile kodwa sizokuqinisa ngezwi. Konke lokho esikukhulekile ukuze kungaphunyukani nathi. Ngiyabingelela ekuseni egameni lika Jesu. Ibandla lika Kristu ngiyabingelela indlalifa kanye no Kristu Jesu. Ngiyabingelela abaphila ekuseni kungaseyibuhlwa okwafika ukukhanya okuphakade. Amen. Ngoba noma silale emhlabeni kodwa thina siphila emini enkulu la kungakho khona ubusuku. Alibonge igama lika Jesu. Haleluya. Ekuseni okungaseyibuhlwa. Haleluya. Haleluya. Lokhu kukhanya bazalwane esenziwe sayikho lo become kare sikhuluma ngawo ebusuku. Ngithele into esiyo bazalwane. Ngokusho kulabo abayibambile kodwa ngeke ngikhuluma ngoba ngithandazana emakhe emhlabeni. Alibonge igama lika Jesu. Ungayikhohlwa sinoNkulunkulu ethembile nani ngamanxusa kaKristu. uKristu uzawunxusa ngani phakathi kwabantu. From this day onward mandeni nenikhona bengani nibuyele emandeni uKristu uyonxusa ngani. Haleluya. Uyobexusa ngani kubantu akubuyisana noNkulunkulu. Noma ninani ngashongo kodwa ubukhona benu njengoba nilakhona inkazimulo namandla enihambana ukuphila kwenje kuyokwenza ukuthi indawo ingabhubhi ngenxa yenu. Alibonge igama lika Jesu uthi ngamfuna wayiya kuma esikhaleni ukuba ngibiye ngaye. Haleluya. So njengoba nikhuphulele nizomela imandeni esikhaleni. Alibonge igama lika Jesu. Maritzburg ngeke kuphinde kufane. Glory to God. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Bathathe Newcastle ngeke kuphinde kube njalo. Praise the Lord. Mina ngiyakhuluma bazali mangisho kanje ngisuke ngigcoba abantu. Hallelujah. Phela ngithi nalindi ibhodle lamafutha. Sitheka sivangele emthandazweni. Awekho amafutha engizokunika. I'll give you the weight ngoba the greatest anointing eyakuyadedela uNkulunkulu izwi bafowethu. Intathu mayidedela bese ilindema. Abesefuna ukubona imfule engakhukhula lelizwi lakhe. Abesefuna ukubona imlilo engashisa lelizwi lakhe. Afuna ukubona izinto nje ezingaliphazamisa. Lithi izwi lethu uyalilinda ukuba lifeze. Alibonilindwa uye alistokhe alilandelelise empini. Ngabona uNkulunkulu esilandela. Mina ngihamba ngiyastokha bazalwane. Istokha uNkulunkulu uyistokha sami. Jesus. Yabona amathuba umuntu ulandelwa istokha sihlala ukuthi omlandela la ijika khona ujikwa uzumbulala. Alibonge igama lika Jesu. Manje emhlabeni sinikeziwe into ebuye isiphunyuke. Sinikeziwe izinto ezibuye zishe emlilweni. Sibonakele zama ukudabula njengebandla nento ukuthi makufika izikhukhula sisikhukhule bazalwane. Sibonakele bazalwane uMusathane emkhathini enyusa amalevel kwabonakala nebandla nalo lingaphansi kwaleyo. Glory to God. Kodwa silanda into esimisa ngaphezulu. Kwazo zonke izinto alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Ukuthi into mayikhuphuka nathi siyakhuphuka. Glory to God. Hallelujah. Lento sigibele bafowethu injengomkhumbi kaNoah. Alibonge igama lika Jesu. Glory to Jesus. Into yakhe lo uNkulunkulu wamfaka phakathi. Wathi umevumelelele ngena phakathi uzamqola ubulala abantu. Bheka uNoah umphakamisa. Hallelujah. Jesus. Nkosiyami ebusuku kuthiwe nyanda leyo ayisuka madoda umkhathi uzwile phansi kwamanzi kuzokela basithumela umlayezo khona sithi nyanda leyo
ayirobha ulento abantu wathatha into uhambe nayo yabona ukuthi kwenza ngempela ngoba kusuka Exaltation. Jesus. Glory to God. Hallelujah. Angithi mina ngikubambele makuthiwa khona ingelo sezaphuma sikwazi ukubamba imoya emini yomhlaba. Mina mawula usukuzo entabeni yasesiyoni sikubambela imoya emini yomhlaba. Hallelujah. Ukuthi ingakuphazamisi nje. So ungayirobhi ke mawusufike la. Invest ukuthi mawuphuma la uphuma unento ethi hayi kuvunyiwe bafowethu. My God. Khona intshumayelo kaBishop declaration elapha yamaqala unyaka ethi kuvunyiwe. Kuvunyiwe kuba manje njoba sila sizo invest izinto esothi uma siphuma athi uSathane umethu wenza ukuthi sithi hayi kuvunyiwe. Ayisekho into ongayenza devil. Kuvunyiwe nje. Kuvuma amazulu ukuthi kube njalo. But if you don't make an investment uzophuma ungaphethe lutho uzosonta. Ungangenza liphutha kusike esontweni lapha. Sentabeni lapha. Angithi masifuna abantu asikhuphuke intaba. Manje intaba lesikuphukile. One of a kind. Hey, one of a kind engafani nezinye. Mhlawumbe bayayikhuphuka abantu intaba. This is one of a kind. Anganesiyoni phela mawufunda kahle iBhayibheli kuhlala uJehova uNkulunkulu uqobo lwakhe. Kuthiwa nayikhithikithi sayingena sigcwele khona. Bese kuthiwa noJesu loyo ongumlamuleli uhlala khona. Ingakho sizwe sine revelation about Christ noma ngoJesu ngendlela engakuyithole kwenye into. Mina ngikhathana revelation oya nophesha uyoyicina. Hawu phela isiqediwe. Lungile phela. Boyicina naphesha kwezilwane. Ngiyakunikeza ilungelo lokuhamba ubuye uzosho. Uthi ngiyitholile somewhere. Ngiyitholile nje engaphezulu kwale. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah. Bese kuhlala yena umoya ongcwele uNkulunkulu umoya ongcwele. Alibonga igama likaJesu. Hallelujah. Ila umbuso kaNkulunkulu usekelwe khona, the kingdom of God uestablishwe entabeni yaseSiyoni. Mayifundela ke nawe iBhayibheli uqala eGenesis yophuma kuRevelation bese ungibuyela ke nereport ethi kukhona ila umthole esho njalo khona shamaya. Kwakungokuqala bezohlala bobathathu. Ngithi ngikhulumile ebusuku. Hallelujah. Kwakungokuqala fisa bezohlala bobathathu bevuma ukuvela bobathathu. Bevuma ukusebenzisana bobathathu. Emunye kodwa bebathathu. My God. Bethi ngabona eSiyoni mawufuna uGod the Father ngikhona. Okufanele kwenziwe uGod the Son athi uJesu ngikhona. Makufanele kusebenza umongo ethu hayi lokho kwathi umsebenzi kamongo athi umongo vele ngikhona. So kwenza vele. Manje sikubambele imoya emini so investor mawula. Bengifuna ukusho lento ethi lento engishoyo. Azi ngifuna nje siyisholo thina bazalwane. Mhlambe le yanto ishiwo uBishop ishiwo yithi. Mina ngiyacela uyisholo wena uthi nyanda leyo. Ukhulume phambi kwezinto okhuphukela intabeni zikhona. Ezikulindile lapha yana la uyakhona. Uyitshela inyanda le umemezula intaba uthi ngithi nyanda leyo. Nyanda leyo. Alibonga igama likaJesu. Ukhulume phambi kwezinto ezikufungela. Khuluma phambi kwezinto okhuphuka entabeni zathi wena awuyukuphinda ube yilutho. Alibonga igama likaJesu angwazi amagama bazalwane. Manje ngezwe ukukhikeka nje language engayazi nami. Ulimo olusha. Hayo rabaya. Isizulu sona kodwa sishinto entsha. Izinto ezakufungela. Angithi ngithe sibambe imoya emini. Mina ngikhuluma ngabathakatha lower grade. Into yabantu into kahumanity ngithi sifundile ebusuku. Into kahumanity na man. Uman ufungelwa uSathane. Yesu bazalwane nalapha sifunda khona iverse lithi ababusi bawo moya basemkhathini. So mina ngizothi ke memeza ukuthi nyanda leyo. Noma ngathi uSathane angimemeza ukuthi mina ngimemeza. Mina bazalwane lento enginayo ngiyo nje nothing can change it. Lento engiyo nje uSathane ngeke ayishintshe. Amen. uSathane ubhizi uyangibuka nje ngishaya igrand march. Njengoba ngibona kade ngithi la siwamukela amandla. Ngize ngismile ngihle ngiyabuka abantu. Osami lokho kuSathane nyana kubantu. Lento engekho le. Ayikho into ayiphethe njengamanje. Esandleni sakhe. Eyitestile. Wayibiza ngegama lami. Hallelujah. Ayoyibona ngamehla akhe iphumelela. Jesus. Yayizwa lento engithi shono nyanda kuyo. Ngenzela ukuthi uhambe nami.
ayikho into usathane ayipheka njengamanje esiphekiwe yaqedwa nasayipheka nasazoyipheka-ke njengoba ngithi sithi nyandaleyo nasazoyipheka mfundisi ushobo ayibize ngelami igama uyona dathi faith ayibona inyamalala kwayona ithi anginakuhlangana naloyo My God. imuzwe memeze kude ethi nyandaleyo uthi futhi uNkulunkulu akuhamba phambi kwakhe njengomlilo odlayo alibonga igama likaJesu ithi into angikwazi ukuya kuye ngoba before ngifike kuye ngibona umlilo My God. angithi ushile entabeni esesiyo yilabizwa khona phela ngo-God the consuming fire kanti ufunde kanjani iBhayibheli kwakusentaba mhlawumbe kade nimusho nithi you are God the consuming fire sakufike khona My God. agqoka khona leyo ngubo yakhe athi mina loyo ngihlala lapho ngingumlilo odlayo ngingumlilo oqothulayo abesethi uhamba phambi kwathu engumlilo odlayo My God. nyandaleyo emabhodweni akasathane nyandaleyo phansi kweyilwane ithi kuhamba phambi kwethu engumlilo odlayo kuyoshinto eyipheka eyithuma ithi akwazi umthuma kuloyo hayi lo umemezela udikla kunyandaleyo noNkulunkulu wakho usevele wadla phambi kwakhe ungumlilo odlayo vele nesiphumelelo kuya kuye glory to God abese lithi-ke kuyenza ikhonzi zakhe sibe ngamalanga bomlilo bese ngithi mina bese ngiyama ngithi ngizothi nyandaleyo mina ngenza ukuthi nawe uthi nyandaleyo ngithi sihamba nawe yeso imemeza kakhulu lento ngoba ihlomile ihlasele futhi sinqobile My God. thina sisho into ehlomile ihlasele hawu Nkosi yami khona into esingayishumayela yakhulunywa Madise nge-lockdown kule minyaka esiphuma kuyo lithi kwathiwa obhincayo makangasigabisi njengokhumulayo manje njengoba usizwa sithi nyandaleyo sisho njalo isaga lesi yakuthi sesizulu kodwa siseBhayibhelini My God. sikhona isaga eBhayibhelini kwakusho uNkulunkulu kusho isizwe uBenhadad mawufunda bazalwane cabanga ukuthi 1 Kings chapter 21 mangalenza iphutha lithi-ke iBhayibheli uBenhadad inkosi eyayilokhu ihlupha isizwe sikaNkulunkulu nezabazalwane ilokhu ihlasela inkosi yaqala yathumela umlazi ngoba iyisiqhwaga yona yathumela yona yathi nyandaleyo yathi nginikeze konke okuhlo kwakho okusendlini yakho ukuqonqa ukulethela kwasho ukuthi vele inkosi yakwa-Israyeli lesizwe sikaNkulunkulu vele yayesaba lo nyandaleyo yawuzwa yaqhaqhazela yakhipha konke yathi kuthatheni konke ekufunayo leyo nkosi uBenhadad nimnikeze khona alibonga igama likaJesu lithi-ke wabona ukuthi uyaphumelela wayisethumela futhi for the second time wayisecela okuningi nokuningi-ke hayi-ke uNkulunkulu wasethumela umprofethi wakhe wathi hhayi ngomtshele ukuthi angabe samnika manje sekwanele it is enough sizosho njalo entabeni it is enough nalokho okutholile sathane bekwanele not now you're not gonna have it your way with the church of God ibandla likaJesu leli walithenga ngegazi lakhe wadala ukuphila kwakhe wadala ubuNkulunkulu sizothengwa kwangemuntu loyana kwakuNkulunkulu aletha abantu bakhe uye enough it is enough you're never gonna mock us again we are not your mockery devil singabantwana bakaNkulunkulu thina siyinzalo kaKristu thina sizelwe nguye my God enough is enough sekuright lokho wakutholayo sekuright nakho nizobuya nize entabeni sizobulanda obushilo wathi we are free possessed wemame siphumule yolanda amagugu mina azange sizoshumayela emhlabeni mina ngizoletha izinto zabantu ezalahlekayo the faith has gone yehlela phansi yokulanda yabuya ngakho manje amagugu ngiwaphethe phethe wona nje zobuyisela abantu izinto zabo ezabalahlekelayo glory to God Hallelujah. glory to Jesus Hallelujah. angishumayela ingakho ngakwazi ukushumayela kahle ngoba nalawo ma possession athatha
liyabuyisa kuyizwi lakhe liyabuyisa belitshontshile sekuphindile manje nakho it's gonna come back multiplied alibonga igama likaJesu Hallelujah. hallelujah Jesus. Siswathi enough is enough lithi iBhayibheli lenkosi washo uBenadad wathuthela wazethemba njengokujwayelekile wathi akuhlomiphi ihlasela uNkulunkulu wathumela umprofeti wathi hambani yomtshela inkosi yesizwe sami ukuthi uBenadad ngeke ayibone leyo nto My God. yomnikele ezandleni zenu bathi ngithasi njengomhlambi omncane wamazinyane phambi kwempi enkulu bathi uNkulunkulu wabo akavuma ngoba noma singaba abancane kodwa uNkulunkulu wethu mkhulu ngoba lento yokuba mkhulu ayisizwe when you don't have a great God on your side My God. ukuba mkhulu wethu ngenxa yezinto ezikuphakamisile sakuthi akukusizi if you don't have a great God on your side you rather ube mncane but with a great God on your side uthi mkhulu angakuyinku nakho konke alibonga igama likaJesu Hallelujah. lithi izwi lenkosi uma simi ngakuye ubani ongamelana nathi bese yaphumelela glory to God My God. glory to Jesus Hallelujah. lithi kuBenadad bengasile kunelosi uBenadad wayihlela impi yakhe wayihloma lokho eyihlomile lokho eyibuyisa uNkulunkulu lokho ethi I'll give you victory lithi laba babe bancinyane bamnqoba uBenadad nempi yakhe enkulu lithi ke uNkulunkulu kodwa wayesiyamtshela lesi sizathu bazalwane we started lezi inkonzo njengoba sikhonza la iDandi asenze nje into every month we started inkonzo ngoba sizoyiqinisa asifuna ukulinda kuze kube khona siyayiqinisa lithi washo njalo uNkulunkulu enkosini yakhe wathi hambani iqinise ngoba uBenadad usazophinda ahlasele usawufuna istrategy usawufuna into azobuya ahlasele ngayo ikhonto esazokwenzeka emhlabeni but kudinga kuzosurvive abantu abayiqinisile ilento ethiwa abagqihileyo ngesizulu sako bantu abagqihile bafowethu izinto ezithi ngishaya ibhande lami la baba umshaza ngidubleje angidubleje inhlamvu singakhala ngapha nangapha isibhamu esingibulala ngoba ngisho ngathi nyandaleyo nabuso angithi kusuka kukhuluma inyanga yakhuluma yathi bonke abakubulalayo abayuphumelela yasho yahlanganisa angiyazi isuka ithe yathi isibhamu wena asikubulala isibhamu wena manje ngathi sosho njalo lo isibhamu faka ibhande siqinise pinga Hallelujah. pinga bo pinga sizofaka amabhande ethu bayawa ngapha kanye ngapha ngeke yayiqinisile ngithi ngeke nyandaleyo Jesus. ehlangana ihlukane kubonakala uNkulunkulu Yes. iqatha nomesa sithebeni Unjalo. khuthe manikiniki sidala zombili My God. glory to God Hallelujah. khuthe manikiniki nayo yonke into noNkulunkulu wethu phakathi kwezinto noNkulunkulu sifuna ukubona yosala Jesus. awufuna ukubona yosala thina ke sazi ngekwenzeka kusala uNkulunkulu bafana Nkosami. ithi ke kwavela lesaka bathumela uNkulunkulu wathi hambani imtshela uBenadad ngoba isethu wathi imthetho obhincayo akangayigabisi njengokhumulayo Jesus. ngoba njengoba sila sizobhinca khona bazalwane Hallelujah. uBenadad yena usahleli uphumule uyitshela ukuthi sizela isinqobile usazosinqoba futhi uyitshela sizela esahlula unamandla usazosihlula alibonga igama likaJesu kodwa njengoba sila futhi soba siyabhinca sothi mase sifike impinze sobe sesikhumula ingakho sibhinqala sithi nyandaleyo Nkosami. alibonga njengoba sila siyabhinca uma sesiphambi kwesimo sobe sesiyikhumule zempi thina sesithatha imkhale sesithwala ivintshi sesithi inqobile igonyama yomndeni Oh, wathi Jesus. glory to God Hallelujah. athi ngabona iwudle ehlatiwe athi ngabona iwudle ehlatiwe lalingasekho ithemba Nkosami. kufuneka umuntu ayavula incwadi yempawu ezulwini akangatholakala umuntu naphakathi kweyingelosi kodwa abakholwa uyu Kristu Jesu nezahlatshela iphasika ingoJohane iphasika likaJohane lihamba lifike la glory to Jesus Hallelujah. ikhonto emlamulelayo emazulwini alibonga igama likaJesu Hallelujah. glory to God My God. glory to Jesus Jesus. wabona into ethiwa ungesabi kwathiwa inqobile igonyama yomndeni kaJuda Nkosami. halamaya Hallelujah. ngoba khona izinto ezisihlabayo Hallelujah.
Madise siswe ekuhlathweni kuthiwa siyizifo zokuhlatshwa Uzohlatshwa. kodwa kuyinkinga uma uzogcina ungamtholanga umuntu ozokuprocessela leyo nto My God. ugcine nje ube yimvu yokuhlatshwa Njalo. wangaya kuleli yaphasika la izolo Awu kodwa Nkosi. naye wasithela iwundla esihlathini Hayi. glory to God wasithela yimvu emgcwethe kodwa uma uJohane sembona ngale glory to God uzothiwa inqobile igonyama Igonyama. ngoba sisho kuhlatshwa njengezimvu kodwa maseqedile ukuhlatshwa sisigonyama njengoba usibona siyabonga sibonga njengegonyama ingenza sibonge ilokhu kuhlaba sihlaba khona wayethi uyasiqeda usathane wayethi uyasihlaba wayethi uyasibulala kanti upheka igonyama Kodwa Jesu. Ezangale kwesenqo. esangale kwasenqoke leso Awu. Nkosi yami. usizwa singayibinde ngakuthi hawu uthebelo Haya. umkhonto nemmese Makhatha. hala ngayo Libasaya. umkhonto nemmese Oh. Umile. sidwayidwa imvimbo layenza sifuna nasishoyo imvimbo leyo amanxeba lawa alamaya ayikhipha igazi lesi sikhathi kodwa namhlanje akhipha izungu ngoba thina i-anointing siyithola la sihlatshwe khona emanxeba sifuza indoda ephasile bafowethu mangathi siyashawa imvimbo esishawe ngayo sigijima siyota kulomunye sithi ushawe kanje woza somebody carry you ngiyalazi leli nceba ngiyalazi libanjwa kanjani malingakapholi ulibambe hambe nalo lize liphole ngiyalazi futhi maselipholile haleluya ngiyalazi futhi ukuthi lipholiswa kuphi kanjani ngiyalazi njengoba nina anilandela umuntu ogcobo nje landela amanxeba le process ka-become khona amanxeba engawatholayo ayikufanele abe wokufa khona ngifanga akufiwa asindela khona ukubuya ngizokutshela ukuthi nawe uzukufa My God. My God. ulali My God. ngoba kuKristu My God. leyo nto ayibulali My God. ngoba kuye I'm the living testimony ayibulali Hey. ngoba kuye leli nxeba leli My Jesus. akusile lokufa noma lingakhonfirm ukuthi ufile kodwa kuyezwakala ngane kwasenqa uthi hawu lelo gazi lelo manzi kwathengela abantu uNkulunkulu ngoba ibandla lizodluliswa abantu abanamaqembu Nkosi yami. angiphinde futhi My God. alizodluliswa abantu abazoshumayela My kahle Jesus. alizodluliswa sifundiswe leli bandla lena lizokulandwa abantu abanamathayitla amakhulu lizolandwa abantu abanamaqembu amaningi abathe uma bawathola bahamba baye esibhedlela esiright bayophiliswa khona alibonge igama likaJesu Hallelujah. laseliphola ngendlela kaNkulunkulu hayi ngendlela zabantu Hallelujah. baphunyuka kuleyo ndawo ngendlela uNkulunkulu akuphunyulise ngayo hayi ngendlela zabantu My God. libonge igama likaJesu My Jesus. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. bazolashwa zinyembe zethu
mhlawumbe abanye bayazi ke bangokhiza ngisho usathane wenza mistake ikhona ngithi obhincanga sigabisi njengokhumulayo ngoba kunamanxeba angishawona ngakhala inyembezi kanti lezo inyembezi kwakungezokuthukulula abantu. It was the key ezokuvulela abantu. Alibonga igama lika Jesu. He ended up engazi ke manje noma fanele angishaye noma fanele angihlekise ngoba noma ngijabule ngiyakhala noma ngibhlungu ngiyakhala futhi. Manje inyembezi ziyagobhoza njalo njalo bese ngalesikhathi ngikhala sibavulela abantu kube isikhiye uma ibuka ubaba wami athi bamele ukukhalelani manje usekhaliswa ubani ngoba lokho ebengim-asayinele khona seku right sengitheseka yini manje simkhalisa abese yabheka bonta ukhalela kafundi inhliziyo athi awungeke. Ingakho kwamuntu okuthandazelayo must not just be a person of the words but fanele akungabi umuntu onamazwi okwazi ukuthandaza nonamagama okuhlanganisa umthandazo. Kukhona indawo engavulwa ngamagama okufanele sibe phambi kwazo sikhathi hi ungavumi uNkulunkulu ngosibani bize ngithi ungavumi naye ungasekho ngithi yala naye uNkulunkulu ungavumi mangithi yala naye bese kusho ukuthi I pray from the bottom of my heart genuinely into mina into ungavumi naye ungavumi uNkulunkulu angene kule nto engavungena kuyo akekho ongasurvive athume akhumbule uNkulunkulu ngishilo ke ebusuku ngathi njengoba sithi uNkulunkulu wami ungishiyelani le nto kwakulungiselelwa kwakulokhunja translation yakho ithi Abba Father nikhona bazalwane. Ingakho uma kwakuthiwa sikhale sithi Abba Baba angithi shilo sathi ilokhunja yangale bazalwane thina iphasika lethu akusilela la kwamaza usenjalo angithi shilo bazalwane. Haleluya. Noma singawasha ngafana ingakho futhi ke singayikhathazi ngawo lento ethi uNkulunkulu wakwakhala edumuza phakathi angithi manje do you know ukuthi uma ethi asikhale sithi Abba Father uyazi ukuthi uNkulunkulu akezwa mina uzwa mina kuKristu uvele ezwe ukukhala kaJesu emflathele Jesus akhala mkhumbule esethi uNkulunkulu wami eloye lamasabakathala athi ngadedela mina ngalezo inyembezi lezo ayikhalayo lapho kuze basithi manje masithi Abba Father singena la inyembezi zakhe uJesu bese sizwakala uNkulunkulu kungathi khala yena akhumbule khala umkenenezo Jesus athi nawe uJesu akhala ukhalelani manje amqhobela ethi why are you crying kanti khala umuntu wakho umuntu okuhle ebese kumphoqa ukuthi uNkulunkulu noma athi ubengeza ukuyenza into ayenze. Amazwi lapha esikhombisa athi Abba Father alibonga igama lika Jesu. Haleluya. Nathi siyilabo abakhulumulayo bazalwane alibonga igama linamandla Jesus. Mina mangimema nje bazalwane ngisuke nginomvimbo omusha njalo angithi ukuthiwa siswe kuhlatshwe usuku nosuku angithi yabona sithiwa izimvu zokuhlatshwa usuku lonke futhi yabona nje nginengcebelisha nje nengcebelisha nje alibonga igama lika Jesu. Kodwa nje ngithambisathi alithi nje wayesephuthuma nebhandishi asefike elivalo ufaka igosi wafaka ibhandishi ngase ngilibamba ebelithi nje asingezilana singahlangani namhlanje khona ngase ngikhanda baba wayesephuthuma masinyane wayeseyasenza ukuthi siphumelele. So I believe ukuthi ngeke uhlale kuleli tende angakulaleli mina ngizokuvulela nje izulu ukuthi likuzwe ngizothi ngaleli inxeba elishe ngilitholileyo ngavuma umunye alizwe bakhulule uNkulunkulu bakhulule Jesu benzele umusa simakade whatever it is abanakho noma nxeba lini noma buhlungu noma yini belaphe uNkulunkulu heal them Lord deliver them. Alibonga igama lika Jesu. Haleluya. Haleluya. Sesithandazile ngibazalwane. Ayingicabanga ukuthi ongathuselela manje. Ngiphazanyiswa izinyembezi zami ke. Haleluya. Ngicela nje angifundele ivesi ofundayo ngithe ngicela siqinise ngezwi lokho.
uNkulunkulu seqedile bazalwane uma sinibize entabeni suke sesiqedile niyezwa bangcwele ingakho mhlawumbe singakwazi ukumshumayeza kahle ngoba into isuke siphelele suke sifisa ukuhamba nani sithi asithandazeni kanje sithi kodwa nje into yethu isuke siphelele wena uthe umama Lord wena ku receiving side thina we are on the giving side so thunywe ubaba nathi akusikho kwethu sithundi asiyonikeza abantu bakhe into zabo abakade bekhala amen alibonge igama lika Jesu wena okholwayo ngeke ufele endleleni ungafela ungasikholwa futhi ungafela ungakhethanga ukufela khona ngenxa kaKristu owavuka kwabafileyo bounce back from every situation bounce back from every circumstance jobula sizokufaka ivaccine ngithi ngisho njalo sizokuvaccinate ngomoya kaNkulunkulu avusa ngawo uJesu kwabafileyo sizovalela umoya wovuko kuwe into okuzonomsule phansi ikumemeze ithi vuka alibonga igama lika Jesu mina nginayo ngimemeza ubazalwane ufaith omemeza ufaith uma ngiyetha ngiphala manje athi vuka athi rise up faith ithamandla wena athi you've got it in you Jesus athi ikhonke kuwe khona vuka Nkosi athi bounce back ingakho kade ngisho into lenyama lena ayikwazi ukuhamba ingifeyila ngokugula mina ngiyayitshela ngithi wena vuka sambe wena sinohamba kufanele silifese sinebanga kufanele siligijime you don't fail me ngoba kuyathethiswa lokwenye Nkosi inyama iyathethiswa ungayinike ekuthandayo wayinika okuthanda iyo controller njalo yohlaluzwa ngayo we live not according to the dictations of the flesh but we are dictated upon by the spirit manje nomuntu kamoya fanele abhilika ambhilidele lo umntwana ngahamba ubhabhalala yonke indawo shawayile nto usulele phansi vuka sambe kunebanga okufanele sihambe ngahamba ulala ngahamba uyetha ngahamba uphela amandla ngoba sijaku kuyotshela abantu singakakhulumi nathi manje sovala into enamandla la kuwe ezosho phakathi kwakho la uphi noma ungena kwikhoma ulapsela kwikhoma kusho yona ithi bounce back iphasika lakhe liuKristu lihlatshiwe amandla afuka ngawo kwabafile khona lo moya wavusa uJesu that's a bouncing back power Jesus ambatha amandla akho siyona tuyigqoka ingubo zakho eJerusalem hawu phela nasi ukuthi uJesu ngamengezanga umuntu ethuneni kwakubiza ukuthi avuswe into evalelwe kuye akekho wayethuneni nomginqelitshe akekho futhi wayethuneni yena wamemeza uLazaro kodwa yena kabanga nawo umemezayo into yaqhubuka kuye wasukuma into kuye nikhona bazalwane yamtshela yathi wena uyisikwa sokuphila wena odla wena kalambi Nkosi wakhuluma into kuye ivaccine yakhuluma phakathi kwakhe yathi when you are the living waters ophuza wena uphila phakathi ufeleni my God glory to God hallelujah anona uphila phakathi why are you dead kusho abantu ababili uKristu esho kuJesu ngoba ngesikhathi esinye uJesu uyamthwala uKristu bese kwesinye isikhathi kufika la uJesu engasakwazi ukuhamba athwala uKristu ingakho sithi mphathe kahle uKristu wakho phakathi kwakho lo muntu kamoya ungambulali muphi ukudla kwakhe adle ukuze athole amandla okukuthwala ngesikhathi sokuyetha kwakho uma wenza njalo you making an investment ethi nxa amandla amephela yena uzongithwala mhlawumbe nina ngilindele uNkulunkulu ozokwehleza uma ethi ngiyokuthwala ngwetshathe ngeke usibone isandla ukhuluma into ethi dlana izwi lami yile ezokwenza usukume my God yile mayithi ngizokuthola ngwetshathe la ungakwazi kuyihambela athi ngiyokuthwala athi uyozuguge ngoba lento ihlala nomuntu noma esegugile ayishiyane ebudaleni lento ehleli kithi lento ihamba nomuntu noma eyapi glory to God hallelujah siyayibonga lento eyavuma ukuhlala kithi sihambe nathi in him we live we move we have found our being manje noma ungangisentabeni lento ephakemeyo lento ikhona noma ungangibeka esiqongweni lento ikhona noma ungangibela umgodi ungishontshe phansi wehla nami abengitshela ukuthi awuzukufela kulesi sigodi
udinga into ekuwo uzosustain i-vaccine yakho izokulwela. Asithandaze kumthandazo wafundiswa uJesu uthi baba wethu osezulwini alibonge igama lakhe. Singamusho inyanda lawo bazalwane. Masiqeda nesothi inyanda lawo bese siyathandaza. Alibonge igama likaJesu. Kodwa ekseni inomlayezo nje emncane, assignment encane ethi angihlanganisa umuntu, reconciliation between man and God. Ukuze umuntu ngalomthandazo sizosho ndakubuyisana nathi uNkulunkulu. Kuleli part ethi thina sicela ukuthi kuwe Abba Father, while abantu bonke bethi uNkulunkulu wami, thina sithi baba wethu osezulwini. Sizokwenza investment ukuze mawukhala athi kukhala umntwana wami hayi umuntu wami. Uzozwa kahle kade bekhona ebusuku ngoba siqhubeka lapho sithandaza ngento adikhulunywa. Masithi mawuthi Father, alibonge igama likaJesu, abese ya respond ethi I am that Father. Ngiyakwazi ahlangana ezibukweni entabeni yaseSiyoni eDandi ehlane la kwakuhlatshwe khona iphasika lasehlane. Athi ngiyakwazi, we have got a relationship. Alibonge igama likaJesu. Ngifuna ukuthandaza kubaba, sithandaze lo mthandazo othi give us this day our daily bread. Ngiphe namuhla isinkwa sami semihla ngemihla. Ngiyacela lo mthandazo siwulandela phaya ku 1 Samuel chapter 21. Utholakala lapho. 1 Samuel chapter 21 mamlonda ngifuna masinga sithandaze ngenxa isikhathi sethu u10 uzawushaya manje. Ngikho ngithi emhlabeni kuhlupha isikhathi bazalwane. 1 Samuel chapter 21 ufunde nje verse 1. Jesus. Yasifunda isihloko bazalwane. uDavide ukumpristi uAhimeleki eNobi ubaleka aye kuAkhishi. Verse 1. uDavide wayeseya eNobi kuAhimeleki umpristi. uAhimeleki waya ukumhlangabeza uDavide ethuthumela. Wathi kuye, yini ukuba uwedwa kungekho umuntu nawe na? uDavide wathi kuAhimeleki umpristi, inkosi ingiyalezile udaba. Yathi kimi, makungazi umuntu ngalolu daba engikuthuma ngalo nengikuyale ngalo. Izinsizwa zami ngizazisile indawo ethile. Manje kuyini okuphansi kwesandla sakho na? Nginike esandleni sami izinkwa ezihlanu noma kuyini okukhona. uDavide ucelani bazalwane? Isinkwa. Uthi give me the bread. Uhamba ke lusho njalo lithi umpristi wathuswa into ethi why are you alone? Indaba wedwa. Sizolanda isinkwa bazalwane ozosidla bese ukuthi noma ngathiwa wedwa noma ngathiwa akho umuntu nawe kodwa usustained by the bread. Lesinkwa ke sinenkazimulo enkulu bazalwane, so sidla la simsustain umuntu ekhambeni. Alibonge igama likaJesu. God. Praise the